Sanibonani wey'ngane zakwethu-ke nginibelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inkezi. Lami igama ngiphezulu Ntuthuko ngakhumalo bathi ilasibona amagumede. Ngala kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kulona ikhasi elihamba phambili. Ngicela nizisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, bese ngilandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu umculo wasequthu imfezi emnyama eRockville emadalweni sithole ukugxekwa enkundleni yokuxhumana kuFacebook ngemuva kokushicilela iposti la kade sifakele khona umntanakhe. Ithi-ke ucela ukuthi-ke angahlukani neziyalo zikaThamara lezi ezakhayo-ke. Wasethi-ke mother of all imfezi emnyama AR249979 kade ebhale kanjalo wengane zakwethu-ke imfezi emnyama. Ngibese ngibona-ke abantu bakhombisa ukumgxeka ngokuthi-ke laphana kuzokhumbula ukuthi uno-double tint intokazi uThamara, la khona abantu abahlukene phakathi, khona abahamba naye, khona futhi abamgxeka kakhulu laphana ngenxa yokuthi-ke kuney'nkulumo azikhulumayo ezilumelayo kwabanye noma ezingafiki kahle kwabanye-ke. Umfezi emnyama ubesethola ukugxeka ukuthi-ke bathi abantu abaningi impela uzovotela uyena uThamara. Abanye bathi-ke kungayena angayifaki iyalo enganeni yakhe athi azifakwe ile ntokazi enguThamara. Ngale ukuthi angazi mina mhlampe uthini kwakho ukuphawula, mhlampe ngokubuka kwakho le posti umfezi emnyama ukhulume kabi mhlampe, noma mhlampe nje bezikhulumela abantu abangathathi laphana ngenhliziyo. Ukuthini kwakho ukuphawula, hlala comment section ke ngizwe olwakho uvuka lolu daba. From ila sibona ingane zakwethu engiphuma kanjena kuRinyantembisa unyaboya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Ukwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.